uNkulunkulu akakulondeke kwisisa uphile uphumelele kama kupastor neChannel noFlick. Ngiyacela ukuthi inamba usenze kuphela uma ungumlandeli kusona ngisenga ntambama uyangifonela ungathaphi awungithumela ama-SMS. From Monday to Friday ungafona, Saturday ungafoni, Sunday ungafoni sesontweni. Sibeka la usiphozwane usawubona pastor uphupha kuphuza ubhiya kodwa ke ungadakiwe kuchaza ukuthini. So umnumzana uSipho lapha uthi was drinking beer, but he was not drunk. But what? This is what you can say. So uphuza beer akadakiwe. One, ngokujwayelekile uma uphupha ubhiya upha olubi uma uphuza. Lo sengasho ukuthi kungenzeka ukhungathwe noma wenganywe yinkinga ezizokwehlula yabona empilweni. Izaga 31:6 mnike obhubhayo uphuzo namandla nomunye enhlizweni iwayini makaphuze akhohlwe ubumpofu bakhe angabe esakhumbula usizi lwakhe. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha ubhiya kuwuphawu esithatha njengolubi uma uphuza. Ungabela ukuthi kungenzeka ugadlwa ngebulawo, uyadliswa abathakathi abafuna ube isihluleki esidakwayo, uphuze ubuye ngokuzolala. Kuyenzeka abantu bekuloye ukuthi beyifunela ukuthi ngathi wena ungaba umuntu obukhanukayo lotshwala, ungathi uyabukhanuka nje uhlezi ubomele yabona, kanti lisiyiloyo lisetshenziwe insipho. uHabakuk 2:15 wo komphuzisa umngane wakhe axube nokufutheka amdakise ukuze abuke ubunqunu bakhe. 3, ngokwesintu-ke uma uphupha ubhiya kungaba uphawu olungelubi uma uphuza, ngoba lisengasho kungenzeka kunesidalwa esomile futhi esifuna uwenze ukhamba ngenxa yokuthi kudala kwagcinwa ukwenziwa nokuphiswa kotshwala. 4, kuyenzeka futhi uma uphupha ubhiya kube uphawu olungelubi uma uphuza, olungabuye lusho ukuthi kungenzeka uzokuba nemizuzu egcwele ubumnandi nenjabulo. Shumayeli 9:7 hamba udle isinkwa sakho sentokozo uphuze uwayini ngenhliziyo enhle. uNkulunkulu sivumile imisebenzi yakho, siyabonga kakhulu. uNkulunkulu akakulonde, phile phushe uphumelele. Siweni phansi lematulu,